Makhelwane wami. Oh, oh, oh. Yeah. Hawu, makhelwane wami. Benithuleleni ningayisho indaba engaka ukuthi inyama senandosi kanti imnandi kangaka ibanda nomshisa inomlingo ongaka abanye bathi mnandi nomshisa abanye bathi mnandi nomipholile Ngitsheleni ngitshela kwangasiyo ngemfihlo yaseNandosi lengaziwa le ngishaya emva kwendlebe emva kweminyaka emingaka ngingaziyo kusukela ngeminyaka ama-87 omkhulu nogogo selokhu bayidla bacaba amathambo bayishiya khona ematafuleni zange basitshele ngisho baba nomama selokhu bayidla bancinde izithupha bayishiya khona ematafuleni zange bebe bezositshela umkhokho nomphino wenyama yaseNandosi Yebo ngizosho ngeke ngithule ngivumeleni ngincome into enhle ngingafi ngithule yinhle into emnandi elandela igama layo imangaza kakhulu ngokucasha nemfihlo yayo lena esobala ngikhuluma ngesosi sasenandosi evutha ithi bheke lena uthi uma uyidla kuvuleka umthambo ucabanga nomthambo yokujula umnandi nandosi umnandi uyasabeka okwazulu ngizwa izizwe zonke zimvumela mnandi nandosi ngifisa ukwazi amanandi okhu awanikani ngokuba ehlezi enesimali esihle.